Uyabona isikhathi sesihambile ke mlaleli lapho ngasekhaya sesiqonde emaphethelweni naluhlelo lapha na ke no Dr. Dlamini Umthandazi na kanjani YouTube channel ke nalapha yake ku YouTube lapha ke Umthandazi Dlamini. Please subscribe na kanjani right emsazweni wakho Umkhondo 98.6. Alright, dokotela ngiyafisa ukuthi njoba sesiye emaphethelweni aluhlelo esibheki kakhulukazi abantu ngokuhlukahlukana kwabo abaphethwe izimo ngokuhlukahlukana futhi kwezigaba zempilo. Ngikhuluma ngabantu abaphethwe ibhobo, bahlatshwa ibhobo, abanye baphethwa amaqolo babancane, abanye bafila nje ke isisu sabo khona izinto ezihambayo kubo, bakhona babhalile into ezifana kanjengana lezo. Ngikhuluma ke ngabantu ke abasemazweni, abaseyindaweni eziqhelile, abadinga umkhuleko, abadinga ukuthandazelwa, abadinga ukubekwa noma kanjani emkhulekweni. Ngiyafisa ke dokotela Dlamini sesiphetha ubese ke usubathatha ke siya nabe emkhulekweni. Kulaba khona emakhaya dokotela wena uDlamini Umthandazi useyakhuleka manje. Ngikhuleka bonke abantu abakhona umsakazi bakhuleka abakhona emakhaya balele baletho Zimbabwe, UK, South Africa, Swaziland, Botswana, yonke indawo nezindawo. Uma engcwele egameni lakho Jehova namandla kaNkulunkulu aphakade, ngiyakhulela egameni lakho Jehova namandla kaNkulunkulu amsomanda ongcwele, ngena ngaphakathi kwakulaba abakhona emakhaya balele Jehova namandla lihlelo kaDokotela Dlamini Mongcwele. Kula phakathi bafuna umsebenzi Mongcwele bakhala ngazibhobo Jehova namandla mkhwisa beka baphathwa ngamakhanda la ngapheli bareship kuyabhidlika baphupha ilwane baphokotikoloshe kula phakathi ke njengamanje ngithi ngena kubo nje manje kula phakathi kulokho ijambo zomathela Jehova namandla lezomhlaba baphela umsebenzi Mongcwele bachoshisa umsebenzini kula phakathi ke abaye bathiwe izingozi noma emakhambele uyangcwela njalo Jehova namandla kula phakathi ngiyakhulekela egameni laKesu Kristu kula namandla Jehova namandla Mongcwele ngenela kuphathe kubonke ababuya bakhona emakhaya ngegama laKesu Kristu usaze Mongcwele ngamandla kaNkulunkulu Jehova namandla siyakhulekela nabo komkhosi kaMtheni kaMongcwele bababheke babakhanyise Jehova namandla lelizwe emhlaba baphila abantu Mongcwele bakula bakhona bakhaya basebedlela basemajele boshwede bangazazi abanye bagose ebedlela uNkulunkulu phakade ngiyakhuleka njengamanje uvula imisebenzi uvula ithunya uvula inhlahla Mongcwele kube khona ukukhanya kube khona ukuthula ezweni uNkulunkulu phakade egameni kaJesu Kristu usephakade haleluya amen.